Sizothi ukuyikhumbuza kancane eh nama-exponent nama-set before siqale ngama-laws or ngama-principles of differentiation. So kwa-grade angazi uma safunda kwa-grade 8 kodwa khona ngiyazi ama-laws of exponents safunda kwa-grade 8. Safunda ukuthi u-x to the power of n over u-a uyafana no 1 over a x to the power of n. Into eyodwa le. Suke sabhala into eyifanayo la. Yes. So will a over x to the power of n. Lokhu ma ubhala u-x with x, the negative exponent n. So kuzoba u-a, lo x umsa ngedla, exponent yakhe izofika negative. Into efanayo le. Okunye futhi esakufunda ukuthi a over ub x to the power of n uyalingana, singasho sithi u-a over b x to the power of minus n. So kahle kahle mawuthatha lo x umletha ngenhla kwi-numerator times ngayo la eceleni, zwana na same thing, kuyalingana. Ngicabanga ukuthi iyabambeka leyo ndaba leyo. Sibe no d, sathi u-a over u-b times x, u-bx to the power of n, sathi kuyafana no-a times bx to the exponent negative n. Le nto singayibhala kanje, siyobe singonile. Once sashintsha i-sign ye-exponent, siyakwazi ukuthatha le nto ebikade kwi-denominator siyilethe ngenhla kwi-numerator. Enye futhi into esayifunda u-a over Tn x to the power of m. Okay, uma ngabe sifuna ukuqeda le set sign, sizothi x to the power of m. Sithathe loya n, u-n umelela inamba nje lesuke laphaya, sizodivayida ngalo m ongaphakathi. Sesiqedile ngeset, ayisekho sesiyi-remove-ile. Uma sifuna ukuthatha lo x to the power of, asike sengidivayide ngobani mina manje la? Ngidivayide ngo-n not m. Sengiqedile ngeset. Uma ngifuna ukuthatha yonke lento ngiyibhala ngaphezulu. Ngiyibhala kanje, kuzoba u-a, mase ngithi times, kuzoba u-x to the power of negative m over n. Ngicabanga ukuthi ngisalandela. Uma ngifuna ukuthatha yonke lento ngiyibuyise ngaphezulu, ngizoshintsha i-sign ye-exponent. Then okunye futhi esakufunda u-n, mhlawumbe okunye kusha, I don't know. Mhlawumbe okunye kusha lokhu ngisakufunda. To the power of m. So kuzoba into enje. So laphana sino-a times x to the power of m. So umuntu nomuntu uzoba nento yakhe la. U-a to the power of n times n x to the power of m.
kusayiqiniso lokho, kusayiqiniso lokho. Khumbule laphaya, okay, masithanda singaqhubeka nje, singamthusi lo ngapha. Sithi nje, n laphaya, kuba u-a la. Lo singamvula masithanda. Kuzoba x to the power of m over n. Sesiyisusile iset. Nangapha singayisusa iset. Sikhumbule kuno-1 laphaya. Masithanda singasho sithi a 1 over n times x m over n. Lezi y'tayela-ke zibaluleke kakhulu ukuthi sizazi. Zibaluleke kakhulu ukuthi lezi y'tayela sizazi. So, sizofunda ngani thina? Ukudifferentiate to find the derivative with respect to x, maybe with respect to t, but sizothola i-derivative. There are different symbols asiwasebenzisayo ukuthola i-derivative. Eyokuqala nje i-symbol ile ade siyisebenzisa ngale from the first principle. Umuntu utayela kakhulu, ugcina engasabonakala ukuthi ubhalani. F prime of x. Symbol yokuqala. Eyesibili, dy over dx. Singathini? Singathi derivative of y with respect to x. Masiyibiza le symbol le. Derivative of y with respect to x. Enye futhi isymbol esingayisebenzisa nesizoyibona beyisebenzisile u-dx. Nakhona futhi bazobe befuna i-derivative. Ila ma-symbols esiwasebenzisayo. Then bese kuba khona ama-laws. Law number 1 or principle number 1 ithi uma ngabe sinikeza u-f at x elingana ne-constant k, u-k urepresenta noma ngabe yiyiphi number. Ngaba u-2, ngaba u-3, ngaba u-4. Uma kuyinamba nje kuphela ingekho i-variable, i-derivative yalapho iyoba u-0. Noma u-delta y over delta x walapho kuyoba u-0. Or u-dx kuyoba u-0. Yonke lezi zinto lezi zama-symbol asho into efanayo. Then lo beku-principle number 1. If nje i-constant number, i-derivative yaleyo number izoba u-0. Khumbula phela i-derivative sithe sifuna i-gradient. And uma ngabe sino-f at x elingana maybe no-3, graphically, shuthi le graph mhlawumbe u-3 ula, le graph idlula la. And i-gradient yale graph u-0. Ngoba lo line u-parallel to the x-axis. So i-gradient yalo line u-0. Yingakho-ke i-derivative isitshena nge-gradient, shuthi i-gradient yalo line u-0. Yingakho sino-0, 0, constant. Bese siba no-principle number 2. Sinikeziwe la f at x lingana no-x to the power of n. Singenze njani ukuthola i-derivative yala? I-coefficient la asinayo, i-coefficient ekhona u-1 oncike ku-x. So mase sifuna i-derivative sizothi sothatha lo ya n times ngaye la kuba no-n sithi x to the power of n minus 1. Ile method ekade ngiyisebenzisa laphaya. Singenza i-example nje ngithi plus ithi 2x to the power of 2. Kade ngesikhathi ngithi mina hayi i-answer kufanele siyithole la kubani. Then ngithi 2 times, okay, lo u-0 vele. Derivative ka-x ngasike sika-3 kuzoba u-0. Eyalana kuzoba 2 times 2 kuzoba u-4. Bese kuthi 2 minus 1. Then sino-4 x to the power of 1.
Kade ngisebenzisa le method. So ukuthola i-derivative from the first principle. Kade ngisebenzisa le method ukukhombisa ukuthi iyiphi i-answer okufanele ngiyithole ekugcineni. Okay. Ish, kancane nje. Charger yami ngidubele la. Hayibo. So sithi principle number bani manje? Number 3. Principle number 3. Sizoba nento nje. Principle number 3. F at x equal to k x to the power of n. Loya k ngikhumbule ukuthi sithe constant ngaba inamba noma ngabe iyiphi inamba noma ngabe negative noma ngabe positive. So kwenze njani mase sifuna i-derivative with respect to x. So to k times n bese sithi x to the power of n minus 1. Iyona procedure leso oyisebenzisa to find the derivative. Eh, then principle number 4. Okay, la kuyenzeka sithole the sum of derivatives. So lapho kusuke kanjani? Mhlambe no dx into f at x noma functions awu-2 izolingana nobani? Izolingana ne-sum of derivative of x of f at x plus the derivative of bani? Of g at x. So iqiniso lelo. I-derivative yawo ehlangene iyalingana ne-derivative wawo ihamba ngokwehlukana. Siwahlanganisile. Njengoba ngishilo ngathi lo it is the derivative of y with respect to x. Masimbiza. Nalona futhi mhlambe nje ake ngenze example. Lento iyaphapha. Ngithi dy over dx bese nginikezwe nansi into. Nginikezwe kuthiwa angithole i-derivative kalo. I-derivative izolingana nobani? Izolingana ekugcineni uyamshiya lo ubhale i-answer kuphela. Izolingana no-n x to the power of n minus 1. Nalana futhi dx to the power of n. Bazobe besafuna into efanayo. Find the derivative with respect to x. I-answer futhi u-dx uyamshiya uma usuthola i-derivative. Uzothi n x to the power of n minus 1. Ngicabanga ukuthi uyambona ukuthi lo uyamshiya uma usuthola i-derivative. Uyafana naloya ukuthi nje sekuhluke ama-symbols or i-notation indlela esibhala ngayo. Ama-rules wethu asimple nje. If nama-variables amaningi-ke, if unama-variables amaningi, number 1, you must remove ama-bracket.
uma ngabe uzokwenza le shandies fanele ama-bracket wa-remove. Let us say we have f at x it being equal to x plus 2 into 3x minus 2. Fanele kuwa-remove ama-bracket bala before uzothola i-derivative. La abezokusho ukuthi find the derivative from the first principle, find the derivative. Fanele ube khona umehluko-ke lapho ukuthi bathi sebenzisa i-first principle nje noma sebenzisa ama-laws. If befuna ukusebenzisa i-principle, first principle, bazokutshela. La asikwazi ukuvele sithole i-derivative singakayidinga ngama-bracket. So remove ama-bracket kuqala. Low times lower, low times low, low times low, low times lower. So sizoba no 3x squared kube no minus 2x kube no plus 6x kube no minus 4. Bese sidila ngama-like terms. Sino 3x squared plus 4x minus 4. Then sesingakhathi siyithole i-derivative with respect to x. Mase sithole i-derivative, nikhumbule ukuthi sitheni? Sithe loya 2 times 3. So 3 times 2 x to the power of 2 minus 1 plus kuzoba u-4 phezu ka-x khona 1 times 1 x to the power of 1 minus 1. Ukhumbule lo i-constant sobuya u-0. State derivative of a constant u-0. So derivative with respect to x lo uzosinikeza u-6 lo uzosinikeza u-x plus lo uzosinikeza u-4 x to the power of 0. And according to the laws of exponent, any number raised to the power of 0 is 1. So f prime of x is equal to 6x plus 4. So le nto le engiyenza la ukukhombisa wena ukuthi yenzakala kanjani. Kodwa uma usuyijwayele laphana kufanele ngithi 4 times 1 4 times 1 ukhona u-1 laphaya. 4 times 1 into 1 minus 1. Okay. Le ukukhombisa uma usuthanda asikho isidingo sokuthi usiveze lesa step. Ungasuka la uze laphaya. Uthi 3 times 2 uveze u-6. Ungavezi futhi uthi uthe 2 minus 1 uveze nje. Ungavezi lutho. Uveze i-answer kuphela ku-1. It's up to you. Okay. So before uthole i-derivative, I'll remove ama-bracket. Number 2. No x in the denominator. Akufanele kube khona u-x. No x in the denominator. Akufanele kube khona u-x kwi-denominator. Ngisho kanjani leyo nto leyo? Kuzoba khona phela kwisibalo bazokunikeza. Kodwa kuzofanele kumremove. Uzomremova kanjani? Kuzoba 3x squared over x minus 2 over x. Uzokwenza kanjalo. Ukhumbuleke, according to the laws of exponent, dividing powers of the same base, you take one base and subtract the exponent. So now we have x, sizothatha u-x sithi 2 minus 1. Ukhumbule ukuthi kade ngikukhombise ekuqaleni ngama-laws of exponent ukuthi lo x angimfuni ekwi-denominator. Le nto engiyishoyo nje ukuthi u-x akakasuke kwi-denominator. So ukuze ngimse ngenhla ahlale no-2 kahle eceleni kwa-2 abe umlingani ka-2 loya x kufanele ngimshintshe i-sign abe u-minus 1 ukuze ezohlala eceleni ka-2. Seku f at x equal to 3x
minus 2x to the power of minus 1. Ikhathi-ke manje sengingaqala-ke ngithole i-derivative with respect to x. So laphaya ngani zakwethu ngizongivumela ukuthi khona u-1 lapha esingambhali. So kuzoba u-3 times yena loya 1 x to the power of 1 minus 1 minus nangu-2 times u-minus 1 x minus 1 minus 1. Njengoba ngikutshenile ukuthi ayikho impoqo ukuthi uveze lesi step. Kuzoba u-3 x to the power of 0. La negative 2 times negative 1 kuzoba positive 2 x to the power of minus 2. X to the power of 0 kuzoba u-1. So f prime of x ulingana no-3 plus 2. Okay, mangifuna ukubhala le answer with the positive exponent, loya x ngizombuyisela kwi-denominator and uzoshintsha i-sign abe u-x squared. So this is the derivative with respect to x. Ngiyacabanga ukuthi siyalandela. No set sike sawaveza ama-set ukuthi siwa-remove kanjani. Masizothola i-derivative akufanele kube khona ama-set. Siyawa-remove ama-set. Ngikunikeze nje i-example khona sizoyi-derive. Ngike ngayenza enye i-example ke ngithi nje ngino-4 ino-x. Umqaphele lo 4 ukuthi uhlezi kuphi neset. Akahlezi la. Akahlezi laphaya. Uhlezi eceleni shothi uya-times neset. So kuzoba u-4. Indaba yeset singayilungisa nje la kuma-bracket masithanda ukuze icace. Kuzoba u-x. Khona u-1 lapha ebesingambhalile. Laphana-ke iset mayinjena nje mayihlalela nje iset isuke ino-2 lapha ukuthi loya 2 asimbhali. So divide ngo-2 la. So sesinento nje. Uma sesiyenzile lento sekuyima sivumelekile ukuthi singa-derive manje. F prime of x usuzothi 4 times 1 over 2 bese uthi x 1 over 2 minus 1. Lokho kuzokunikeza u-2 x to the power of minus 1 over 2. So ukuze ubhale le derivative with positive exponent bangasho njalo phela ukuthi leave your answer with a positive exponent. Uzobuyisela lo x ngaphansi. Kuzoba x to the power of 1 over 2. Done. You are done. So itholile i-derivative. So uyabona ukuthi how you work with the set. Kwesinye isikhathi mhlambe i-set yakho ingaba kanje. Ngingasho ukuthi f at x is equal to simbeke ulothula eceleni. Sibe kube u-3 laphaya. La kube u-x la. Mhlambe lo x ake ngibeke u-6 njengamabomu ngibeke u-6 laphaya. So uma usuyi-remove le set le uzothi 2 into x to the power of 6 divided by 3. Kuzoba u-2 x to the power of 2. Kodwa uma ngabe usuthola i-derivative usuyazi wenza njani. Uthi 2 multiply by 2 x to the power of 2 minus 1. Okuzoba u-4x. That is the derivative with respect to x. Okay, manje sesingathola ama-examples.
esingathola ama-examples. dy over dx. Find dy over dx if y is equal to square root of x minus 1 over 2 to the power of x to the power of 3 pi. The 3 loyana. Yeah, fanele sithole i-derivative-ke laphaya. So into yokuqala sizoqala si-remove ini ama-sets. Kuzoba x to the power of 1 over 2. Ngapha ukhumbule I want to write, angimfuni u-x e-denominator. Yabona lapha eceleni kathi ukhona u-x. So lo x ngizombuyisela ngenhla eduze ka-1 laphaya u-1 ngimfihli. So sekuzoba x to the power of minus 3 all over 2. Mangithanda ngingayibhala kanje lento. X to the power of 1 over 2 minus 1 over 2 x to the power of minus 3. Lo abe yini? Abe yi-coefficient ukuze kucace kahle uma multiply. Now sengiyihlele kahle i-equation yami. Sengingakhathi-ke ngibhala a derivative with respect to x. Find the derivative with respect to x. So 1 over 2 times la eceleni 1 over 2 x to the power of 1 over 2 minus 1. 1 over 2 times minus 3 to the power of 1 over 2 minus 1. Into engiyenza lapho-ke. La sengizosala nobani? No half. La ngizoba no minus half. La ngizoba no positive 3 over 2 x to the power of minus 4. If ngifuna ukubhala lento with the positive exponent, kuzoba 1 over 2, uzoza ngaphansi loyana, kuba x to the power of 1 over 2 plus 3, uzoza ngaphansi lo kuzoba 2 x to the power of 4. So this is the derivative of y with respect to x. This is the final answer. So awuveli uqala uthole i-derivative, uthole isibalo. Thola isibalo sakho sihlela kahle. Remove lokho kufanele remove laphaya kusukile. Bese kuyikhathi wenza njani? Uyasolve. Ngesithole enye i-example. 2x squared minus x minus 15 x minus 3. Yabona uma ukanje even laphana yini konje le trigonometry, lokho kula ngaphansi kusuke kungenye yama-factors yalento engaphezulu. So awuzuqala ukuthola i-derivative uma ubheka lapha ngaphezulu you have a quadratic equation, should fanele ukuthola ama-factors. If ungazwani nokuthola ama-factors uzoba nenkinga enkulu ngoba la ayisebenzi indaba yenakhozana. Mhlawumbe yasebenza ngazi yimi nginama-quadratic equation, mhlawumbe ungawathola ama-factors nge-quadratic equation anzi, but uzovula ama-bracket amabili
kodwa kufanele ukwazi ukuthi elinye lalama bracket nguye lo x minus 3. So if la khona u-x kusho ukuthi la khona u-2x. So iyiphi number esingathi engizoyifaka la? Engizothi uma ngiyi-times nalo 3 nginikeza u-15 u-5. Since u-15 u-negative, le number fanele ibe njani? Ibe positive. Ngoba phela ngikwazi kufanele ngithi uma ngithi positive multiply by negative ngikhiphe u-negative lapha phezulu. So ama-factors wami iwona lawa. Ungawa-check-a ngithi ayabuyela yini phezulu noma usuqedile uku-factorize you can check ukuthi into yami iyabuyela yini phezulu. So ungasho ukuthi 2x times x kuzoba 2x squared. 2x times kuzoba minus 6x. 5 times kuzoba 5x. 5 times that is minus 15. Laba banginikeza minus x okunguye laphaya. Okay, so into yami iyabuyela phezulu. So lona lo sebeyakhanselana. Sekuzosala no dx 2x plus 5. Okay, ngiyehla naye lo dx until angimbhale ekugcineni uma sengifuna ini sengithola i-answer i-derivative. I-derivative yami izothini-ke? Ukhumbuleke. Izothi kuno-1 laphaya. Kuzoba u-2 multiply by 1 x to the power of 1 minus 1. I-derivative of a constant ubani? U-0. Siyayibona. Uma usuwuxwexe kodwa awulokhu wenza lokho 2 times 1. Uyazi nawe vele uphume ne-answer nje. So sizoba no-2 x to the power of 0 okuzosinikeza u-2. So our derivative is 2 kahle kahle. Sithole maybe our last example. Another example. Singathi u-4 iyiphi nje inakhona esingayisebenzisa alphabet. A, B, C, D, E, F. Ish, angisebenzisa u-F nje ngamabongo engeke u-F. Angisebenzise yena u-X kunani kanti? X to the power of 4 noma ngisebenzise yena u-T so that ningazojwayela ukuthi hlezi ku-X. Nansi kahle kahle into engiyibalekelayo. Okay, so indaba izothi find the derivative of y with respect to t. Now, ngithi seyishintshile equation esenothi ayisenawo x asisasho ukuthi with respect to x, so with respect to t derivative yethu sothi 4 multiply by 4 to the power of 4 minus 1 plus 2 multiply by 2 to the power of 2 minus 1 minus 3 times 1 to the power of 1 minus 1. So the derivative of a constant is 0. 4 times 4 is 16, mangaposition, to the power of 3, 4 t minus 3 to the power of 0. So our final answer, that is our final answer.